Sifana uzophinde senze kanjalo futhi sikuthethe ngabe zona ziphi ingoma ethe noma ke zimi kanjani ingoma ngokuvota kwakho lapha ke kwi top 10. Number 10 imnandi lento Melo and Sleezy. Number 9 Ufunani K Yos. Number 8 Konke Andile Ka Majola. Number 7 Hurricane Master KG and DJ La Timmy Bedi Tubula. Number 6 Dumi Mkokstad Angimbonanga. Number 5 Tembalami Luve Slue and Keke Makhetha. Kube number 4 Hello DJ Godini featuring Big Nuzz Beti Hello yeah. Number 3 Dlala Thukzin iplan. Number 2 Khuzani featuring Luve Umjolo lowo. Number 1 kuleli viki Mthandeni SK featuring Lwah Ndlunkulu Paris. Zimkanjalo ke kuleli viki ingoma ke ezi top 10 yengoma ehlukanisa unyaka ka 2023. Yisonto lokuqala ke leli bakwethu. Ngesonto lesibili ngolesihlanu siphinde senze okufanayo sikuthethe ngabe ke zimi kanjani njengoba ke uqhubeka uvota nje. Vota ke uvotisise ukuze ke phela ingoma oyithandayo isifake kunyaka ka 2024.